Shasho bhuti. Yebo kuhamba kahle. Right bhuti. Usiphethe bani namhlanje? Inkosi amagcokama wathi uGSG noma kanjani bawuthanda ngathi King Polite kuBwand. Bhuti, ngicela ukubuza imibuzo ewu5 fast eh? Yeah. Okay, uchoosani between the KFC and Petros? Ayi ngikhule ngeKFC mfowethu. Okay, iburger noma ishwambu? Hayi ngeke ibhega mfowethu ibhega. Okay. Bhuti, ngicela ukubuza uma uthi uyachoose between imali noma uthando ungachoosani? Ayi izumbulu ndoda izumbulu ziyadingeka. Izumbulu. Awuthando mfethu nalo luncikeke izumbulu. Mawungena izumbulu uzonsponsorisha kahle. Uma ukuthi uyachoose ukwenza enye ijanda beside maskandi ungashaya yiphi? Ngishaya iAfropop kuyimali. Bhuti siyabonga, ngicela usitshele ngomhlaka 4 kwenzakalani? Wethu indaba eseCarnival City lapha eBig Top Arena 4 July inkosi amagcama live in concert sitekelisa sithi itherapy kazwelonke ngoba umgowo experience la khona sobe sidlala ingoma ethinta umuntu okawahlukumezeka othandweni akekho ongakaze egilwe nokaze hetheke so imicimbi wonke umuntu lo wesilisa wesifazane osemakhaya osempumalanga ose-Cape Town bonke abantu abaphelele eCarnival City Big Top Arena ngayi4 kaJuly izobe ikhala live kuyo wonke umculo obe khona uyobe khuphuka bukhoma so awufuna ukuphuthelwa experience enjalo i-experience rare engatholakali nomnini so ungaphuthezeli 4 July Carnival City. Siyabonga bhuti, siyabonga. Shwele.